singakanani ngobekeze Ngomisithazami singakanani ngobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo izinto niyazazi esuke izokhulunywa ugogo Mseleku ukuthi isuke sibalekile ngohlobo lesimangaliso esuke kufanele futhi sizilalele sizibheke ukuthi konje lento ayikhulumayo kumina ibaluleke kangakanani. So uyabona nje umuntu emuhle uthothi eywaziwa umuhle lo muntu noma ngabe owesilisa noma ngabe owesifazane bakhona abantu abahle la emhlabeni uthola ukuthi kodwa umuntu unenkinga isikhumba sakhe sinamabala wonke umzimba noma ngisho umzimba wakhe awukho muhle kahle kodwa manje ubona ukuthi mhlambe usenenkinga usacabanga ukuthi yini angayenza ukuze alungise lesi sikhumba ukuze sibe right naye afane nabanye abantu and sibalekile isikhumba kakhulukazi ubuso ngoba uma uqhamuka kubantu uqhamuka ngabo ubuso uqhamuka ngeface abantu bakubuka ebusweni bakho ukuthi unjani qala la usuqhamukela khona ngoba ubokubuke ngoba ngisho noma ngabe kuthiwa insizwe uyakubona wintombi kodwa izoqala mayiqhamuka nje iqhamukele kona ebusweni uyibona ishawe isimali noma ngabe nawe ubuyinsizwa intombi ayithi mayiqhamuka kwena uthi mawuthi nje sawubona mntana umuntu kodwa uyibona intombi ukuthi ijeqa ngehlo eceleni bese iba naleso sibayi leso esihle ngoba uyabona awulalihlelele ibhungu noma yayinhle lensizwa bo Nkosi yami ngeke kodwa Jesi kodwa bese yithi ungikhulumisa kancane yebo ngizovane ngithambe njengobhanana obolile Nkosi impela yazi yanhlizwa abantu isikhumbe esihlanga mhlawumbe ingangikhathazela ingitshela ukuthi yini eyenza ngayo lesi sikhumba lesi ungazi uyihlupheke uziyobuza kumuntu ukuthi yini eyenza isikhumba sakhe sibe sihle kunento ekhona ekufanele ukunazisa yona ukuthi nansi lensipho le uyabona lensipho le ngiphethe ngifuna uyibuka uzuyibukisise kahle uyibuke ngisho eceleni uyibuke ngisho kuphi lensipho futhi inkulu lensipho iyahlala ungathi mawuzogeza uqale mhlambe noma mhlambe 2 minutes uqale uyigcobe nje kahle ebusweni bakho ugcobe kahle ebusweni bakho usazohamba uyogeza uthi mawuqeda nje ukuyigcoba nje kahle ebusweni bakho ugcobe nje kahle uzizwe nje futhi impela uzizwe mangabe uyintombi yakwenu noma ngabe uyinsizwa yakwenu ebese lapho emva kwa 2 minutes mase uyahamba uyogeza ungageza futhi ngayo wonke umzimba nawo khona futhi ungaqala kuyihlikihleke emzimbeni wakho bese uyageza isikhathi uyihlihla usuzoqala ugeze kahle ubuso bakho ngethawula lakhe lihle soft elithambile ebese lapho uma uqeda lapho ke usula kahle ubuso wakho usuhlikihla ke umzimba wakho wonke ukuze umzimba konke ube muhle ube fine uthi noma ngabe kuthi umdala kodwa umuntu mekubuka angakwazi ukukusayiza uthi ngase kubunganani ngalensipho le uyayibona lensipho le iqeda amabala ebusweni ngendlela yakhiwe ngayo yakhiwe ngendlela strong nawe ungake uyithenge noma uyibuze ukuthi imalini wenzela ukuthi nawe uma usuyidinga mama ukuthi unenkinga ikwazi ukukusiza esikhumbeni sakho uyabona le angaza ukuthi azikho izithombe enganikhombisa ngazo kubantu esebetheba isebenzisa iqale yathestwa kuqala ayibananga nje yakhishwa yatshelwa nina kuqala iqale yathestwa kubantu abanenkinga abanamabalathize yasha kubantu bahla abantu bayimanyula ukuthi abantu abathanda ukuthi benziwe imarket uyayibona lona umuntu akafuni ukuthi ube yena sezoba isibuko phambi kwabantu kodwa nje njengoba ngitshela mina awuyithenge kanye lensipho uyisebenzisa ubone ukuthi wena izothi iphela uzobunjani uzosala uyumuhle wisimangaliso zobunqono yabona abantu bethi kodwa ungitshele wasizakalaphi uthi hayi KaGogo Mseleku lensipho itholakala KaGogo Mseleku kuphela la uzoyithola khona ithako zazo KaGogo Mseleku kuphela geza ngalensipho uzozibona isikhumba sakho uzoba nje uzoba muhle bonke abantu bazokhala ngawe behambe bebuza ukuthi uyedela ukwazi ukuthi yena lo KaGogo Mseleku lensipho yakhe uyakhenga ngoba zobe sebevukwa into ke ngiyithole lento yakhe nami ngizakhele kanti ngeke uzuyakhe KaGogo Mseleku kuphela lensipho uzoyithola khona kuphela sengisholo ukuthi ke ngasegoli izobikhona oyidingayo kumanje ongasegoli angabekisa ukuthi uyidinga uzoyithola lensipho ufuna ukuposelwa kodwa ithi ukudula kancane ke musu uposelwa ngoba niyanifane bale uposa sizokwazi kodwa futhi ukuposa hlamba ukuthenga omunye umuthi usuthenga nayo angizeke kube kuzothenga nomuntu ogquma uqala ugqume eqala hayi ufuthe ngoba ngakwazi ukugquma intoni ufuthe eqede bese uthi mawusugeza ugeze ngayo hayi ngiyakutshela wena ngiyakutshela umende uzovuka angeke ungawutholi mampela ngoba uzobusuna le hoza yayo lensipho uyayibona lona ine hoza futhi injalo nje nina ke ningabalandeli bami nibukayo ama video wami enilalelako konke kwami ningene yonke indawo Facebook TikTok ku YouTube lalelani ke
buza kugogo nansi insipho uzoyibona ngisho esithombeni izobe ikhona le nsipho ngoba ngenze ukuthi uyazi kahle le nsipho kaGogo Mseleku izokusiza nawe usuyoxoxela omunye ukuthi usizwe insipho yakaGogo Mseleku. Ngicela ke bazalwane ukunazisa ukuthi eGoli uGogo uzobe khona mhla ka2 mhla ka3 mhla ka4 uGogo uyahamba kodwa mhla ka4 usuke sezoshesha ukuhamba ngosuku akade ethe uzoguduka ngalo aye ngale eThekwini ngoba usuwenze naye anqamulela indlela ahambe kusakhanya kuse-early zonke isikhathi igadi igebengu bakwethu ezizonibamba ngoba nazi ukuthi niyakumina zazi ukuthi mhlambe niphethe imali noma niphetheni ningaphathi kwamali ubani uze nje uwena uzofika uze nento yakho uyena uzokhuza sina umshini sinako konke osingakwazi ukwenza ungadlali umuntu athi ngifakele imali uGogo sekuhlolelile khona ungekho uzokwazi uku-add izinto zakho cha amanga la uhlaza noyibheka nani into engakaze ngiyikhulume eningini ngoba into mangiyenza ngayikhuluma kunina ninonke ngayikhuluma ku TikTok ngikhuluma yonke indaba okusho ukuthi le nto ke ikhulunywe yimina futhi uzobe ungizwa na ungezwa ngendaba kani ubanje umuntu engisho ukuthi ke bazalwane siyabonga kakhulu ubusuku obuhle banamhlanje na siyabonga kakhulu Thokozani Makhehla Thokozani Zalukwazi Thokozani nonke kezani ubusobeni nizoba bahle siyabonga Thokoza.